emayimke amahle hayi bafana manje hayi niyangichaza indlela esenifocus ngayo benginibona indlela eniphendula ngayo kwenye ipost laphana ukuthiwa incwadi le ayibhala uKhumalo angazi ifike kanjani ke kusamukelo Maseko angazi noma ibhala uKhumalo ngempela le yancwadi noma ifake noma kuyisima kanjani phela siyamazi na usamukela ukuthi udlalela liphi iqembu so kungenzeka ukuthi ifake angazi angeke ngiqinisekise lokho ngoba ngazi kodwa ngokucabanga kwami uKhumalo ngiyambona yena ukuthi ubuya be nabudididi lobo kodwa hayi ngalendlela ukuthi angazi ethi azikahle ukuthi akaselona ilunga leqembu ebese ethi uzosuspend umphathi weqembu engaselona ilunga leqembu. Okwesibili ukususpend umuntu akubi i-decision yakho wedwa eqenjini kodwa kuba i-decision ye-collective eqenjini le esukile iqembu. So you can't just write a letter. I mean, like, honestly speaking, okay, let's say uKhumalo did it, but now wena. Now usujabuliswa ile nto. Ngempela. Hayi bafethu, cha. Kwahleni ukuzenza idididi. Ngijabuliswa yini kodwa ama MK amahle indlela nje elifocus ngayo futhi manje kanisancane ngempela ke manje. Seniyabonisa ngempela ukuthi nje nina nje ngicathe linda umhla ka29 nizokwenza into nje ekudala ngilindele ukuthi nizoyenza senina 6 months nje nivivela. Hayi bafethu hayi ngichazile bafethu kuleya post hayi ngichazile bafethu uyabona isidididi kuphela esingakholelwa leya nto ukuthi ikhona into enjengaleyana engenzeka. iMK nje bafethu yethu sonke bafethu uNcamalala yena mholi wethu bafethu futhi nge29 May siyovotela yona it's either nakwemukela lokho o niyahlala nipeyinelwa ngoba nisazopeyinelwa ningapeyinelwa kusekuncane lokho enikubonayo nithi nizama ukusebenzisa uKhumalo beyini uKhumalo ayikho into enizoyenza bafethu relaxani nje nihlale phansi nina nilinde umhla ka29 nihambe novotela iANC yenu iniphethe kahle thina engasiphethe kahle siyovotela la sibona khona ukuthi sawuphatheka kahle nisixolele bakwethu kodwa nje leyo ukuthi ngathi ngingaseyona imember yeANC o executive yeANC ebese ngibona ukuthi mina ngizophuma ngedwa nje ngithi ngizoxoshwa uRamaphosa angazi uSG wayengcono uma Khashule ngoba waye kulesi yasikhundla nga-understand ngoba uyena engine yeqembu kodwa he had no powers as well. That decision must be taken by a collective. So if you don't understand that, it means then kumele uthule uhlale phansi ungakhulumi nokukhuluma ngoba it means awuzazi ukuthi ukhuluma ngani. So ma-MK amahle ibambeni kanjalo ngani zakwethu ningabe nisayidedela sekuseduze la siyakhona.